Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela ngaphambili. Nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami senekelwe udaba. Uma ngingachithi isikhathi mangingene kulo nezwele mathupha. Sanibonani eMafeking. Ngiza nodaba lana. Ngihlalile kakhulu kwezokuvikela. Ngangena ngo-2007 kuze kube yimanje. Mangithi ezokuvikela kangifuni ukuba specific ukuthi iziphi zona. Kodwa mina nje ngoqeqeshekile wezinye zokuvikeleka. Ngawuthola-ke lo msebenzi ngabe sengiyohlala unyaka wonke ekhempini sitrainwa kanzima ngoba phela ukuze ube woqeqeshekile kakhulu kwezokuvikeleka leziyana kumele ukuthi uspende isikhathi eside uqeqeshwa. Ziningi-ke izinto ezenzakalayo lapha nezamanyala ngoba sizeke sihlezi kude nabantu besifazane isikhathi eside. Kodwa umzimba phela wona uyazazi izidingo zawo. Kukhona ukudla okudodobezayo ukuthi ungabi nemizwa eshisayo. Kodwa noma kunjalo siyakwazi sigcina sesikwazi ukudla ukukona okunamandla ekudodobezeni lesimo sobudoda bakho. Sigcineke lokho kudla sesiku-avoida sesiziphekela kwesinye isikhathi sidle lokhu-ke okudlekayo okungakudodobezi. Ngoba phela uyothola kwesinye isikhathi esiqeqesha nje kukhona nabesimame lana. Kodwa imvamisa babi baningi abesimame futhi kuyenzeka uthole ukuthi abekho nje samadoda kuphela. Umzimba uyakhala-ke wona ufuna izidingo zawo ngaleso sikhathi. Ngafika-ke ngo-2007 kanjalo sisekhempini sibaningi lana. Ubona lonke uhlobo lamadoda lolu athambile, aqinile, aqine ngokudlulele. Mina-ke bengikulabo abaqinile, bengaqinanga ngokudlulele ngoba ubunzima bakhona bengiye ngibuzwe ukuthi hayi engathi sebengaphezu kwamandla. Ngize ngizizwe futhi ukuthi engathi nokubaleka sengiyafuna ukubaleka. Kodwa kibe khona inhliziyo ethi indoda uyindoda, qina, nyamezela, ungasabi, ungabi igwala. Kwaye kwafikelela la ngingasekwazi khona ukuzibamba sengizwe ukuthi umuntu wesimame hayi khona ngiyamfuna. Uyafuneka manje. Khona umfana okwakuthambile okwakuhlezi kukhala ukuthi uyakubhaqa kuyatetema. Ngesinye isikhathi ke sasikwazi ukuthi sibrackethane uthole ukuthi omunye kukhona umsebenzi kumele awenze onzima. Uzakwazi ukuthi mengabe unobra wakho enibhekelana naye ukwazi ukuthi umbracket usho ukuthi hayi usakulela cala elingale kanti uzifihlile ulele. Wena kube sesoyamenzela-ke lokho ekumele akwenze. Ngamsondeza-ke lo mfanyana. Ngiloye ngimbracketha ngamtshela ukuthi ayindoda. Njengoba phela nami ngihlezi ngikuvikela izinto ezinzima ekufanele uyazenza ngikuvikele ngikwenzele. Nginezidingo nami njengendoda. Ezidingo zami-ke ezidinga umuntu wesimame kodwa njengoba engekho nje hayi ngizacela ukuthi uzungibhekele. Wahiba washona le ngamtshela ngithi indoda mosuku ungikhangela lana ngiyakusiza. Kwesinye isikhathi-ke siyatrainwa phela lapha ukwenzela ukuthi mase kuthiwa kunesimo esiphoqa ukuthi ungadli iviki lonke ukwazi ukubhekana naleso simo. Sesiphoqeleka ukuthi ukudla ukuthi kukhona sikuncishwe iviki lonke. Ngaleso sikhathi sibhizi siyatrainwa
Mina-ke kwakuthi makuza leso sikhathi leso, ngoba uthola ukuthi siyatshelwa ukuthi kuzoba nesimo esikanjalo, uthola ukuthi ngiyakufihla ukudla okuningi, hambe ngiyokufihla endaweni thizeni, ngenzela lokho kumfanyana okuthambile. Ngamkhumbuza ukuthi ndoda, mengabe sibhekene nezimo ezithile, mina okubhekelayo manje-ke awukwazi ukuthi ungangitshela ukuthi awusafuni wena ukungibhekela. Wagcina-ke sevuma-ke kanjalo-ke, ngamenza le nto-ke eniyicabanga ngoba phela ngimdala, angikwazi ukuthi ngingavene nje ngiyibeke pahaha. Ngangiloke-ke ngimncinza-ke, ngilokhu-ke ngimncinza-ke, kwaze kwafikelela isikhathi sokuthi siyayiqeda i-training, sesibuyela back emadolobheni angakithi, sizohlala emakhempini noko esisakwazi ukuthi siloke-ke sibonana-ke nabesimame nabafazi bethu, ngoba phela kukabikho lolu dushe elingadala ukuthi size kube siyawashiya amakhaya isikhathi eside. Ngoba ngase ngiwujwayele-ke lo mkhuba, hhayi-ke kulo mkhuba bekuwumkhuba wami ngedwa, maningi amadoda bewenza, kodwa-ke bekuwumkhuba ofihlwayo, akusiwumkhuba okhulunywayo lona, uyafihlwa. Ungaba senkingeni futhi uma ungatholakala uwenza, nokunqumeka unganqumeka, kukhandwe isitori sokuthi hhayi kwenzeke ukuthi mhlambe nilinyazwe into thizeni kwathini ningathangani. Hhayi-ke kwaba kanjalo-ke. Bengithi ngeke ngizoveza nje ukuthi amanyala ayenzeka zonke iy'ndawo, bengingathi ngithini, bengizoveza nje. Ngiyabonga, siyabonga.